wagcina u-escape kanjani okanye uphume kanjani kuso lesa simo and ney'nhloso zakhe vele zagcina zingafezekanga na? Kwaba nzima kodwa ngiyasho ukuthi uNkulunkulu wase-African Gospel wangisiza kakhulu ukuthi ngibe phambi kwalaba bazalwane ngoba ubaba uGcwensa uNdimande yena sasixhumana kodwa singakabi close kakhulu ngaleso sikhathi leso. Shuthi-ke kwathi ngenye imini wabiza amaphoyisa watshela umakhelwane wathi ngiyamshaya. Umakhelwane omunye umakhelwane wami wayengekho indoda yalimala mayisiza ukuthi ukhuzwayo umuntu osebenza kanje. Mina mangifika komakhelwane ngiyahamba ngiyokhuleka, ngiyasuka ekhaya enkonzweni lapho ngiye enkonzweni zabantu abasha imvuselelo, ngiye enkonzweni ngaziwa ngalokho. Uma kukhona ukudla khona ekhaya kuningi ngiyabona ukuze kubone ngaze kuchithwe ngangithatha ngipho makhelwane asidli nakho ukudla. Hayi umama ngisho ukuthi-ke wabona baba ukuthi angiyenzi le mission yokulala naye ngoba amadimoni kahle ayefuna ukuzongibulala. Ngangibona manje ukuthi emkhathini amadimoni efuna ukubulala ngoba wayethe lo mama uma nje walala nami nanku umusi kuzoba owakho. Ngathi mina ngikwazi ukuthi lo musi ngisho ngenhliziyo ukwenza owami ngoba unezingane, umuzi wezingane zakhe noma engathuka uyaphila nokuthi uyahamba, umuzi wezingane zakhe ngelanga zongilwisa sixabana. Ngathi no, angikwazi ukulala naye. Mind you njalo ebusuku masilala ulala phakathi nendawo ndodana wakhe umfowethu lala sekhoneni mina angilali ngikhala zonke izinsuku. Ngiyambuza uNkulunkulu 3 years, Nkosi kungani ungifaka emanyaleni nje? Kungani Nkosi ungangithathi ke? Wabiza amaphoyisa before lokho wabona ukuthi angilali naye angikwenzi lokho. Amaphoyisa abuza umakhelwane kathiwa hawu ngingabopha lowo muntu akenzeli lutho lowo muntu. Akazi lutho nje simaze ingane nje. Umzalwane futhi uyaphatheka nje. Umakhelwane wethu siyaphila ngaye. Mina ngase ngithi baba ngcono ngife. Ngase ngibuka kanje amaplango ngathi yazini ake ngicommit suicide ngoba vele uma wangilahla. Lo mama ungithathile futhi naye uzongi-accuse manje uzofuna ngilale naye uyabona ngilali naye avele ngife straight. Ayilathizi kumina ungayibulala. Lathi ziphambisela amehla akhe ezintabeni la khona sila kuluvela khona. Ngeza ngiyibamba inyembezi asithi into kumina okungenani ngamane uye ejele uyoboshwa ngoba osila noPaula bamdumisa phakathi. Ngahlala phansi kangena amaphoyisa athi ngakakhuluma ngathi nje mbopheni amaphoyisa.